Sanibonani, welcome to Code Switching. This is our third lesson in Isizulu. We'll be talking about introducing self or someone, which is called ukuzazisa in Isizulu. Starting our lesson, my name is Sanele. Igama lami nginguSanele. Igama lami nginguSanele. My name is Sanele. My last name is Ntuli. Isibongo sami nguNtuli o ngingowakwaNtuli. NgingowakwaNtuli o isibongo sami nguNtuli. My last name is Ntuli. What is your name? Ungubani igama lakho? Ungubani igama lakho? What is your name? I am from Botswana. Ngibuya eBotswana. Ngibuya eBotswana. I am from Botswana. Where are you from? Ubuyaphi? O wena ubuyaphi? Wena ubuyaphi? O ubuyaphi? Where are you from? His name is Thabo. Igama lakhe nguThabo. Igama lakhe nguThabo. His name is Thabo. His last name is Mazibuko. Isibongo sakhe nguMazibuko. Isibongo sakhe nguMazibuko. His last name is Mazibuko. Are you from America? Ubuya eMelika? Noma uqhamuka eMelika? Uqhamuka eMelika or ubuya eMelika? Are you from America? I am a volunteer. Ngili volunteer. Ngili volunteer. I am a volunteer. Goodbye. Usale kahle. O salani kahle. Salani kahle. O sala kahle. Goodbye. See you. Ngizokubona. O sizobonana. Sizobonana. O ngizokubona. See you. Have a good day. Ube nelanga elimnandi. Ube nelanga elimnandi. Have a good day. Ube nelanga elimnandi. Good night. Ulale kahle. Ulale kahle. Good night. See you tomorrow. Ngizokubona kusasa. Ngizokubona kusasa. See you tomorrow. See you later. Ngizokubona emuva kwesikhathi. Ngizokubona emuva kwesikhathi. See you later.
That was all for today. Thank you for watching.